Noma yimuphi umsebenzi osebenza amahora adlulile kwangu-24 ngenyanga, unelungelo lokuthola izinsuku zokuphumula ekupheleni konyaka. Kufanele ukhokhelwe iholo lakho elijwayelekile uma uthatha izinsuku zakho zokuphumula. I started my job 3 months ago. Other workers are on leave, but I have to work. Umsebenzi uthola izinsuku zokuphumula emva konyaka eqalile ukusebenza. Bese njalo emva kwezinyanga ezingu-12 kumele athathe izinsuku zakhe zokuphumula zingadlulanga izinyanga eziyisithupha uma eseqedile unyaka. How much annual leave do I get? Ukuthola izinsuku ezingu-15 ezingamalanga okusebenza njalo ngonyaka uma usebenza izinsuku ezinhlanu evikini. Amalanga alandelanayo aweviki njengomsombuluko, uLwesibili noma uLwesithathu. Amalanga akho awu-15 awahlanganisi nalawo ongavamile ukusebenza ngawo njengeSonto. uSipho uqala izinsuku zakhe zokuphumula ngomsombuluko mhla lulunye kuNcwaba. Umsombuluko kuya kuLwesihlanu zinhlanu izinsuku. uSipho akasebenzi ngempelasonto. Lawo malanga awabalelwe ezinsukwini zakhe zokuphumula. Ongeza izinsuku ezinhlanu emavikini amabili alandelayo. Enza izinsuku zokusebenza ezingu-15. uSipho uzobuyela emsebenzini ngomsombuluko mhla wama-22 kuNcwaba. Uma kuneholidi phakathi kwezinsuku zakho zokuphumula, kumele wongezelwe ngosuku uma iholidi libe ngelanga obuzosebenza ngalo. Isibonelo, uma usebenza kusukela ngomsombuluko kuya koLwesihlanu, bese iholidi libe maphakathi nalezo zinsuku, kumele kwengezwe ilanga elikhokhelwe ezinsukwini zakho zokuphumula. uSipho usebenza ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu. Ilanga lamakhosikazi lingomsombuluko. Uzothola ilanga elengeziwe ezinsukwini zakhe. Udinga nje ukubuyela emsebenzini ngomhla wama-23 kuNcwaba. Unelungelo lokuthatha zonke izinsuku zakho zokuphumula kanye kanye. I need to take leave for my daughter's wedding, but I still want to go home at the end of the year. Kodwa futhi unelungelo lokuthatha lezo zinsuku makunemicimbi ngokuhlukana kwayo. Umqashi wakho angazithatha lezo zinsuku ozisebenzisile kulezi zonyaka ozophumula ngazo. Who decide when I can take annual leave? Ungaxoxisana nomqashi wakho ukuthi ungazithatha nini izinsuku zakho zokuphumula. Ungaxoxisana nomqashi wakho ukuthi ungazithatha nini izinsuku zakho zokuphumula. Uma ningavumelani, ngumqashi okumele athathe isinqumo ngokuthi kumele uzithathe nini lezo zinsuku. Our building company closes every year from 10 September to 10 January. All employees must take their leave then. I'm worried if I take leave, I will come back to no job. Angeke uxoshwe usasezinsukwini zokuphumula. Futhi awukwazi ukubekwa ezinsukwini zokugula ube usasezinsukwini zokuphumula. Hey, you have been sick too long. I'll take days from your annual leave. I'm a domestic worker and I only work 2 days a week. Uma ungasebenzi ngokugcwele, ungenza isivumelwano nomqashi wakho ngokuthatha ilanga elikhokhelwayo ezinsukwini zokuphumula njalo emva kwezinsuku eziyi-17 zokusebenza. You have worked 136 days this year. You can take 8 days paid leave. Noma ungenza isivumelwano sokuthola ihora elikhokhelwe kwizinsuku zakho zokuphumula njalo emva kwamahora ayi-17 okusebenza. Uma usebenzise izinsuku zakho zokuphumula, umthetho wezabasebenzi uthi unelungelo lokuthola izinsuku zokuphumula ezingakhokhelwa uma kubalulekile. My mother is very ill and my father needs me. Ukuthola ulwazi oluningi ngamalungelo akho, thintana ne-Casual Workers Advice Office.